Ngiyakhuleka kumagumbi amanomhlaba, ngiyakhuleka kwiy'ndlondlo ezinhle, indlondlo lekhuluma mntwana uhamba namakhehla, sanibonani. Ngithi angizo-address umkhuleko indlondlo ukuthi uhamba kahle. Sihamba kahle, sesiqalile nabanye abaqalile abavele bangena benza lento ekade ngiyishilo ukuthi ngicela uthi mawungena ungene usho ukuthi ucela umkhuleko bese uyakhokha u-R50 usende i-proof of payment, then mina bese ngikufaka egruphini. Abaseleke abangangenile laba basangibuza imibuzo ndlondlo malini umkhuleko kodwa ngishilo ukuthi R50. Omunye uzothi mina ngicela ukuzokubona face to face, omunye uyangifonela ngiyakublock, omunye akafoni usenda ama-voice note, ngimtshele ngithi ndlondlo musu kusenda i-voice note ngicela ubhale aphinde asende i-voice note ngiyakublock. Abanye abayifundi ngisho le message ebhaliwe ayifica lapha ya ku-WhatsApp wakhe, ku-WhatsApp wami mangabe ngi-WhatsApp akayifundi nokuyifunda, ujika ngibuza imibuzo ebhaliwe ngiyaphuma nje kuwe, ngoba manje sengigcina mina sengihlele efonini engathi manje mina sengihleli la sengilo ngiphendulana nabantu ukuthi ngiyishilo into i-clean and it's clear. Akukho engathi khona engikugodlile, ngisho kahle ukuthi mawufuna ungena emkhulekweni, ufuna ukuzophakamisa isithunywa, ufuna ukufunda indlela zokuphakamisa isithunywa, sondela uzokhokha u-R50 singene senze ama-group. Omunye uzobuza uqala nini umkhuleko, sizokhuluma nje mase sifikile egruphini, igroup mayisiyenele. Ngiyacela nenze into ekuyiyona, ningayenzi into engasiyona, ngoba mina uma ngabe ngibona ukuthi engathi awuzile la ngizokufuna usizo, uze ngoba uzo-check ukuthi undlondlo unjani, ngiyakublock. Angifuni umuntu ongithestayo, angifuni umuntu ongilingayo, angifuni umuntu ofuna mina. Cha, ungangifuni mina ngoba ngeke uze ukwazi ukungithola. Mina nje funa lokho okufunwa abantu bakho. Funa umkhuleko uma kuyisikhathi somkhuleko, funa i-consultation uma kuyikhathi i-consultation, funa ini la. Ungezi nendlela yokuthi wena uzofuna ukuthi ngiqhube lokho okuthandwa wena. Ngeke uzukuthole lokho ngoba eyami ifone ngizokublocker ngoba ngiyabona ukuthi ukhuluma into engingayazi, ngizokublock. Iyodwa into yenza okufanelekile lana sizofunda umkhuleko, uthi sikhuleka kanjani. Yebo, akekho umuntu ongawazi umkhuleko, kodwa izindlela zokukhuleka ukuthi sikhuleka kanjani sifunda zona. Sifunda ukuthi sihlambulula kanjani ikhaya, sifunda ukuthi sihlambulula kanjani iyadi, sifunda ukuthi wena uqobo uzihlambulula kanjani, sifunda ukuthi uma ngabe ukhuleka yini kakhulukazi ofuneka uyenze, ufasta kanjani. Ziningi izinto esiyifundayo, akusikona ukuthi la kuzofunda umkhuleko kuphela, kuningi okufundwayo obungeke mhlawumbe uzukucabanga usekhaya. Yindlela ezithile lezo zokwenza ukuthi masiqoqane, sikwazi ukuthi siphakamise izithunywa zethu, sikwazi ukuthi silungiselela amakhosi, ezwakala amakhosi ukuthi afunani kuthini, ukuthi abantu bakho bakwazi ukukhuluma, bakubona ukuthi userious. Uma ngabe usadlala ndlondlo ngicela ungezi kumina. Uma ngabe wazi ukuthi ngesikhathi somkhuleko wena ngeke uzukhona, ungezi kumina. Uma ngabe wazi ukuthi awukhona ukulalela ukuthi kuthiwa kwenziwa njani mangabe kuyi-group, ngicela uhlale ungezi kumina, ngoba la sizosebenza nabantu abaningi, sizosebenza nabantu okufanele sikwazi ukuthi sihloniphane. Uma ngabe nje ubona ukuthi wena ngeke kuze kukumele lokho ndlondlo, ngicela ukuthi ungezi lana. Kodwa-ke abafunayo ukwenza abaqhubeke bathathe inamba yami u-079 24 87813. Le namba engisho njengamanje ikhona futhi kwibhayo. Ngiyathemba ukuthi angeke futhi nize nithi ndlondlo sicela lokhu okungekho engingazange ngize ngikukhulume. Ngiyabonga kakhulu indlondlo. Nisale kahle, sizoqhubeka nomkhuleko wethu kahle, sizoqhubeka nokuyithoba nokuthobelana. Ilokho okubalekile, ubothobela omunye umuntu ukuze nawe ukhona ukuthotshelwa, ubolalela omunye umuntu ukuze nawe ukhona ukulalelwa, ubofunda ukuthi amakhaya namakhaya anemithetho yayo. Ndlondlo.